Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Uthando Nesthembu siyaxoxa futhi siyaxoxa nje guys, yazi kubalekile ukuthi sikhulume ngezinye izinto futhi mina ngithanda masizokhuluma izinto lezi ezithanda ukuthi zijule sikhulume ngeqiniso singayikhulumi ngo-fan base. So kuyenzeka-ke lana kunodade obalayo ukuthi uVuyokazi akayideserve lento eyenzeka kuyena laba abakhuluma kabi ku-social media, because social media sekunento nje abantu ukuthi banormalize i-bullying abantu besifazane abadala. Kodwa angifuni ukuthi ngithi uVuyokazi kuphela, asibalele izintombi zikaSibindi evelile sayibona, uNosipho Cele, uTirelo Kale, uVuyokazi. uVuyokazi-ke eyakhe indaba ukuthi akasekho kuzingane zesithembu. But-ke ngicela ukuqalela ekuqaleni sithandwa sami umsuka, singawukhohlwa umsuka, singakhohlwa futhi ukuthi amanye ama-fans nama-followers nalaba abathanda uVuyokazi baney'nkinga deep abanye indlela ababehave ngayo. Kusho mina leyo bengaphendula mina nami ngibaphendule kulokho ukuthi ngisho lana ukuthi ukhona onenkinga deep, bakhona futhi abaney'nkinga deep kwabona bayabantu besifazane abakhulile abafuni ukulungisa into abayibona iyiphutha. Ngikhuluma ngani-ke sithandwa, lapha kwezingane zesithembu kube nama-episode awu-3 la esibona khona uma ngibala uma kaVuyokazi. Izinto uma kaVuyokazi azikhulumile lapha kwezingane zesithembu useason 2 ayikho neyodwa ebala igama laTirelo. uTirelo noVuyo ngeke ngimbala uNosipho ne-ex kaSibindi beba active ku-social media. So kunento ethusayo ngalolu hlobo olukuthini, kunontombazane ofike kuleliya page, ile fan base esicabanga ukuthi ipage la kwezingane zesithembu kanti ipage elimele i-fan base eyodwa. Wathi ugirl untombazane uVuyokazi uthuke wathi uTirelo uthuke uma kaVuyokazi. Angikho sure ukuthi igama elithi idikazi lisho ukuthini kahle kahle, kodwa inhlamba. Ngicela ukukuchazela. Lona akanamahloni okuthuka umuntu omdala, number 1 loyo. Akanamahloni okuthuka umuntu omdala ngoba inhloso yakhe ukuthi sibuke uTirelo kabi, sibe nesizathu-ke sokubhulisha uTirelo. Why-ke mina ngibala ukuthi akanamahloni? Indlela ebengiyimake ngayo le show nezinto abebezenza ku-social media ibingeke izingiphuthe leyo part, ibingeke izingiphuthe leyo comment, or mangabe ubekufaka ku-Instagram story. I-episode ne-episode ngakutshela ukuthi bebebhala ukuthini oVuyokazi benoTirelo. Also uma kaVuyo ayikho i-episode emkhulumisa ngoTirelo la esesingathi khona uTirelo udelela umuntu omdala ngoba ekhulumile ngaye. Why umuntu wesifazane ohlakaniphile ezongcola ngale ndlela ukuthi uzothuka umuntu omdala? Because ufuna ukuthi thina esibuka le show sibe nendlela yokujaja uTirelo. Uyayizwa le nto usediphi kanjani? Inzondo, inkohlakalo ekubantu besifazane. Wafika uNosipho kunendaba eyivelayo. Impi yokuthi why ezoba unumber 1 siyayizwa. Yayizwa le nto. Why uzoba unumber 1 ufika imibuzo loyo. But uma usulwa neconfidence yenye ingane uthini? Yenzeka kanjani lento? Umzimba wakhe uhleli phansi, alikho itshitshe elinjena, amadolo akhe anje, ahambe lawo ama-comment agijima maningi. Kuthi kusuka lapho kube khona udade othi uNosipho lo mayeseshutha iy'thombe uyishuthela kude ngoba uyazenyeza. Angithi niyayazi into eniyenzayo?
mina sithandwa sami ukuthi why uyibone manje lento, because lento ikhohlakele, ingcolile. Yes, uVuyo akayideserve, akaze akhulume kabi, but uVuyo unawo ama-fans akhohlakele okuwomama abadala abaphoqa ngenkani ukuthi asibhulishe abanye abantwana because bona besesayidini likaVuyo. Asihambisani naleyo nto, angeke size sisenze. Asihambisani nento ewumoya omubi. Angeke nibathande ngokufana, but uma uzokhuluma nge-mental health iba neqiniso. Umuntu ohlala phansi acabanga ukuthi ukuze uTirelo abukeke kabi angibhali ukuthi uthuke uma kaVuyo. Iphi proof? From episode 1 mina because ngiyenzile lento bengenzela ukuthi ngifuna ukunikhombisa ukuthi ishow beyingamanga kangakanani because bengiyibamba kubona ku social media. From episode 1 ngiyazi ukuthi uVuyo utheni ku-Instagram story wakhe, uTirelo utheni, bebashade nini, bebephendulana nini. Ngisho episode 13 bawuvale kanjani, but ngiworried ngawe ungabheki ukukhohlakala kwentombazane, ukukhohlakala kwegroup yomama abadala. Why balelwa uVuyo? Why? Because uSibindi ubezoba noVuyo kamnandi kuba uTirelo ubenko. Nisanganiswe yini nibadala? Why nisangane? uSibindi sonke sibabaza ukuthi ube immature ku season 2 uzuqala uzoyophela, simbabaza ukuthi kwawona lo mshado othi uyafuneka yena akekho ready. Aninandaba ke naleyo nto. Into enendaba nayo ukuthi lezi ingane zonke azibe ne-depression, but wena ufuna ukuthi sinake ukuthi manje uVuyo uzoba ne-depression. Angeke sijabule bonke babe ne-depression. And uSibindi asimenzi igugu, siyazazi izono zakhe enisayikhuluma le. Into enyanyisayo yilaba besifazane abathi i-mental health nizophatheka kanjani, siphatheke kanjani ngoTirelo maye depressed naye uma wengane nengane encane. Hayi guys, khulani shame, khulani yo, khulani. And manidinga usizo, celani usizo. Khulumani nakhona lana, abanye bayakhala ko TikTok, abe khona ozokwazi ukuthi udila kanjani nawe ukuleso stage, because lento yenu niyableeda ezindaweni ezwrong. Ngeke uhlaniphile ucreate into embi because ufuna lo munye simbuke kabi. Yangeke usingikhuluma kanjani manje, ngiserious. Leya ntombazane leya ethuke uma kaVuyo yasebenzisa uTirelo, bengifuna ngathi ngafuna for ukuthi senze i-lesson ngayo, i-example ngayo, because lento yenu asiyazi ukuthi imayelana nani. Nayihethwa baba bengane or nayihethwa amadoda, because into wena oyilwa manje uthi uSibindi ubezoba indoda e-right. uSibindi una 23, umfana oyiplayer, usaphethwe ukuganga, ayikho into ebikhombisa ukuthi uready umshado. Lalela leyo nto because iyiqiniso. Even manje uSibindi uyaganga. But wena because engqondweni yakho ubunokuthi into ezoba right ne-perfect ukuthi uVuyo abe umamkhulu, lokho ke sekukunikeza isizathu sokuthi bhulisha lezi ezinye izingane. I-mental health ayinakho ukuthi lo uyifavor yakho, lo akusiyi favor. I-depression ayisebenzi kanjalo. Mawubona labanye abantwana bekhala ku social media bakhala because bafuna uzobasiza. Ayi mina gazi ngiyangibhora. Nyangibhora yo nalento yenu yokuba bias. Yabona lento yaSibindi ngiyayibona yona imfisho yakhona, kodwa nje kunama page wapheqila amakhulu. Basike sizothini siwobani ngoba phela benizositshela la ukuthi siwomama mgobhozi abathengiwe. Wena i-mental health uyicabanga manje, kodwa bese kukhona abanye bakwazi ukubona ukuthi uNosipho useshuthela kude. Ukukhohlakala. Uyazi ukuthi umuntu ayazi into ayenzayo azayitshela ukuthi ngiwinile. Ukuthi unotice ukuthi ushutha kude because akafuni ukubonakala kahle eduzane clear. Ngobani? Nina nisuka nawo wonke umzimba wakhe nimbody shame. Manje sizokhuluma nge-mental health. Sincolile shem, sincolile. Ningangivusela into zami. Yikho ngathanda ukuba serious mina guys. Yikho ngisanda ukuthi nani nje asihlebeleni kancane. Zonke lezi zinto vele zingidini, zingibhora.
and mawuzoba bias mina asizwani. Akadeserve abadeserve. Besibuka ishow singayibukela ukuthi sizobacindezela, sibukela ukuthi sixoxe. Wena sikhohlakala wahamba wathi akunandaba ukuthi uthuka umuntu omdala because uTirelo uzobukeka kabi. Uthi wena uTirelo uthuke uma kavuyo, sinike ubufakazi. And ngacishe ngaba isilinyana kanjani we guys, ngikholwa lento because ngithe ngifika kwi-page wathiwa uTirelo uthuke uma kavuyo, angazi wathi uyidikaze amashiya akhe anjani. Ngathi hayibo le ntombazane ngabe ngacabanga ukuthi angeke isixhosa sazi kangaka, but ukushonini lokho because ngiyayilandela le show and ukuyilandela kwami sengaze ngathi yimo obsessed. How kuzokuba inamhlanje but le ngane leya ade engithana noMpumelelo eyathi bakade besemahotela kunjani leyo comment ikhona because into eyenze kusavela ubufakazi bakhona. Buphi ubufakazi bokuthi uTirelo uthuka uma kavuyo? Yabo manje nizongcola kanje ngenxa yomjolo weingane. Awufuni wena iqiniso futhi indlela oyiyo yimbi ngoba manje siwenza ngathi uSibindi lo ubeseshintshile waba macho enjani. uSibindi besibabaza ku season 2 wonke ukuthi kanti wena Sibindi ungathi uthandana nalamantombazana ungasabaniki ngisho ithuba lokukhuluma kanjani. Namhlanje into yaSibindi noVuyo yalahlo uTirelo. uSibindi bengahloniphi umuntu. KwaTirelo mayekhuluma naye ethi mana ayikho into uSibindi ekhombisa ukuthi ukhule ngokuthi usewuhusband material. Mawubuka season 2 wena una 40 uzimisele ngokuthuka ingane na 23 na 24 ngoba lo nomunye umthanda kakhulu kunomunye bekufanele ukuthi yena ashade noma bengekho ready. Uthi ke abashade befeyile ukuze kujabule imizwa yakhe. Ukhohlakele mama, nikhohlakele nini, nikhohlakele. Kodwa impendulo yakho asikho happy. Mina ngikho happy ngoba bakudeserve. Nakhona ukuthi siyaxoxa nge-TV show ngangithi nje kuzokwenzeka. Kuyimanje nje ngiyibuza ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi le part ngivele ngakhulumi ngayo, ngizama ukuvimba lento, le mfishi lesiphithiphithi. Nikhohlakeleke kodwa. Nawe futhi ukhohlakele ngoba ubona manje ukuthi kune-depression, ne-stress, ne-anxiety, ne-mental health usuyicabanga manje. Ayinamngani le yanto. Ayinamngani into yokuhlukunyezwa abantu ungabi ne-control over imizwa yakho nama-emotions. Uyithole usukhala njengoSindi Makhathini ko-TikTok live. Uyithole ungasazi ukuthi unormal noma awukho normal. Ayinakho ukuthi wena uthanda abantu kakhulu. Nakuwena akusiyo into emnandi kunoma ubani. Ungabi nje in control kubi. Ungazi noma uzoyidinga i-medication noma into engalungiseka noma ngempela uma ukhuluma uyasizakala. Ayikho yinhle. Manje nje nani nibuye nenze ngathi angazi nisukaphi endaweni embi, nihlukunizwe ubani kangaka, yikho nigcwele lento engigcwele yona. Hayi guys, niyabhora nini. Niyabhora because nibadala. Naze ngiyibone into enjeni. Mina bengithi thina singcono ukuno auntie bethu noma bethu because bona isikhathi sabo bakhule kuso ezinye izinto bebengekho informative ngazo. Hayi niyabhora kodwa serious. Bhora ngisho nalo othi okhuluma manje. Lapha kwi-production team yaku Izingane Zesthembu sababuza ukuthi ibullying imali beyibona manje yini. Benzani ngoba babekhetha. Niyafana ke nani nabo. Kodwa umbuzo wakho mawuthi ke kunjani akumnandi, serious akumnandi. Kubi ngempela. Kwakhona nje manje ukwenza i-review yale TV show yabo usuyayibuza ukuthi ku right noma ku wrong ile siphithiphithi.
kanti besikuviwa ngenye indlela ukuthi hayi sonke sine-understanding ukuthi benza i-TV show, asihlale kwi-TV show sixoxe ngayo. Ayi yavele yaba yenye into.